nina? Ngiyaphila Sithando. UMamthembu ke bongamazi. Yilo sisi lo okukhanisa ngey'moto nangefurnish. Mamthembu angiqale ngithi nje muhle umsebenzi owenzayo. Ngiyabonga kakhulu ngokuqala othi muhle umsebenzi engikwenzayo. Ey'ntathelini. Hayi sisi angifuna ukungasho muhle siyakukhuthaza. Sicela ungayeki. We hope ukuthi one day ama-brand azobona ngenelele kukhule kuze kube international makwenzeka. Namhlanje sizobungaza ini? Usuku lukaNcami bathi iNcami is birthday namhlanje sikwaMax eMlazi. Nkosi yami afuna inhliziyo enhle ntula. Yes, ngila kuningi engikwenzayo. Ngidele konke isikhathi sami. Because abantu bebengilindele ukuthi nami ngikhona. So bekumele ukuthi ngizosupporta abantu abafana noNcami. Kufanele siba-support. Yes. Mamthembu, uNovember it's a National Awareness Disability Month. Abantu abaningi abakwazi lokhu and ngiyakukhuthaza la kwi-podcast ukuthi abafundiseke abantu ngezimo abantu abaphila ngaphansi kwazo. Omunye umuntu mbona efana noZandile kanti inkinga ikhona kodwa ngeke uyibone ngoba uphatheke kahle. Sithini emakhaya kulabantu abaphila nabantu nalama challenges? Bayabashaya, bayabahlukumeza, bayise emtholampilo ukuthola i-medication. Namhlanje usuku laNcami lusipruvela differently ukuthi kahle labantu babantu. Ngicela ukhulume nabo emakhaya ukuthi sibenze njani abantu esiphila nabo emakhaya. Siyabafihla, siyabashaya, sibaphatha kanjani? Asibathande, asibanakekele, asibaprotect, asibavikele. Ngoba izwe linjena nje asikhulume mhlawumbe kulinganisa mhlawumbe ngoNcami. uNcami uyabonakala ukuthi akusiyena umuntu ohlanyayo okhubazeke emqondweni. uNcami uyaphila mhlawumbe wamoshwa into ayithatha ayithola yabo angazi watholani. Nowadays siphila ezweni la kuthengisa khona ama-drugs ubuthaphuthaphu. Okungenzeka ukuthi mhlawumbe khona into ayithatha yarongi wagcina esewuNcami. Kodwa uNcami uyambona noma umbona ukuthi no man lo muntu uma ngingamnika imali ngithi akayisitolo yothenga ngathenga into eziklasi because it's not like imbangabe ubona uNcami kufanele ugqoke ngazathi umuntu ongekho right. uNcami lento ayigqokayo iveza isithombe noma ikuvezela isithombe sokuthi ngokwakhe udlama osezingeni eliphezulu kuwukuthi u-afforda angakwazi ukuthi ayothenga lezi zinto zokudlama ukuthi abe sezingeni lokudlama. So uma umbona sehlanganisileke wahlanganisa ama-hairstyle kodwa uma ungamnikeza imali uthi akayokwenza i-hairstyle esaluni ngeke ayenze lento uNcami ayifakile. Mina ngizothi abasupportwe bese siphinde si-understand ukuthi abanye baphazamisekile abazenzanga kunesimo behind esenza ukuthi umuntu azabe njalo. Bese futhi ikhona into eke ngayibona ngahlangana naye eMaritzburg ngeke ngabanga umsindo. Mangibona ugogo yabona bogogo laba sebebadala sebegobile ogogo uhambe egobe kanje ugogo. Intombazane ihamba nogogo bamusa la kubolekwa khona imali kodwa iyamshiya i-distance ayenda ugogo ubukeka ngathi uhamba yedwa hamba nentombazane ehamba imhapha. So ngizothi nalaba ababolekisa ngemali amalona ngisho njalo angeke akuphuze umkhuba wokuthi kubolekwa abantu abaphazamisekile kuphinde futhi kubolekwa imali abantu abafana nogogo abangakayani ngoba makubolekwa imali ugogo kusuke kufanele ayifikele. Laba abenza ibhizinisi abazi ukuthi ugogo usuke ehlukumezeke kanjani endleleni, abazi ukuthi ugogo usuke ethanda yini ukuboleka imali ayibolekayo. So ngizothi bathandeni nibanakekele. Asikho la ngoba besingenazi izinto esizozenza, silana ngoba sibone ukubaluleka kokuthi uNcami azizwe ewumuntu. Namhlanje uNcami angazi ukuthi mebonga uNkulunkulu uzothini because it's a miracle. Imsebenzi kaNkulunkulu usathana uqalile wayithatha uqedile ngoNcami wasethi uJehova lalelakhe bekungakaqedi. Uyabona, can you imagine sonke la sihlanganiswe uNcami. Ukhona abantu engibabone bebegibela amabhanoyi e-airport beze la uNcami. Ikutshelani lento wena? Ikutshela ukuthi umuntu akalahlwa, akulahlwa mbeleko ongakufela isho njalo ingoma. Sengikhulume nabantu aba-over 15 today nje since ngifikile. Aba-15 baba basibona bala eThekwini. Laba bala eThekwini ngobona waye bengekho la. Phela balana eThekwini mhlambe bashawe ukushintshwa kwevenue because bekushiwo okunye then kwashiwo okunye ngo-last minute. Ngizobakhulumela, I'm not sure ukuthi what is it. But ke umuntu omnyama udaleke kanjalo manje because nami ngike ngenza okuthiza uthola ukuthi abafika ngabantu.
So nowadays izinto ziya ngokuthi unowobani unemali yini. UNgcama akanayo imali. So ngeke sonke siphelele emcimbini kaNgcama. Uma sitshele into eyodwa ukuthi uma abantu bengafika emcimbini kaMamthembu enemali, kaNgcami-ke kugcwele kaNgcami. Yabo kaNgcami kugcwele baningi labantu. Kodwa othi akamsupportanga uNgcama asithathe ngokuthi ubebhizi somewhere somehow, yabo. Benamanye ama-commitment. Kodwa lobo omningi obulabo uphelela sibudinga obunye abudingeka obunye. Kugcwele la kuyashisa. Nawe uyasibonela. Kodwa ake siyikhuze lento yokungathandi ukusupportana sama-content ngoba ungabe uyi-content creator. Kungenzeka simbone ngendlela esimbona ngayo kodwa uyi-content creator. Ake siwukhuze lo mkhuba wokuthi umuntu abe ne-event simazi simlandela singamsupport. Okay, so now ngizothi ngesikhathi samanje siphila emhlabeni onjena. Umuntu wenza into ayithandayo. Sekuba nama-group manje, sekunama-team. If une-event awubazi obani, wazi obani. So event yakho ngeke ihlale because awumazi usibani okuyena ongazi ukuthi usomaqhuzu mhlambe kulowo mkhakha, you understand? So asikwazi ukuthi wena uzofuna usupportiwe because nowadays izinto ziyaswisha eSouth Africa. Kuphilwa ngo-contacts. If you don't have contacts, into yakho ngeke ibe successful. Kudinga ukuthi udepende kuwena. Kodwa-ke kule nto kaNgcami yonke because uMamthembu waziwa ngeqiniso. Angeke ngikwazi ukubonga intatheli eze kumina yazonke interviewer. Angeke ngikwazi ukubonga uMax mina. Ngeke ngikwazi ukubonga u-organizer womcimbi whosoever. Umuntu engifuna ukumbonga namhlanje emcimbini kaNgcami. Angibonga uNgcami. uNgcami ngiyambongela but umuntu engimbongayo kunentombazane eyakwenza i-content ngoNgcami. Which means kahle uNgcami uyawasebenziswa ukuthi enze i-content. Intombazane beyibona ukuthi uNgcami kufanele amveze. If le ntombazane lengane ngiyazi igama layo. Ngiyakhumbula ngesikhathi ngenza i-competition yamafenishi uNgcami ubekade engene leyo competition. Ngebhadi akawinanga. Kodwa leyo ntombazane leyo ngane leyo umhlaba wonke mina ezuMamthembu umuntu engimshayela ihlombe engimbongelayo ngibuka sengathi the whole mcimbi owaloya muntu uNkulunkulu azamenzele kahle lo mntwana ngokuveza uNgcami public because yona yonke lento uNgcami akanayo ifoni one abantu mhlamba bakwazi lokho uNgcami akanafoni noma ngathekela ifoni uNgcami yalahla kodwa kunomntwana owaveza uNgcami public. Asikwazi ukubonga abanye abantu singayibonganga lengane. uMamthembu uhlala efisa kube kanjalo. Mawina imoto awukwazi ukubonga abantu abakuvotelile ungambonganga umnikazi we-idea. Thank you so much. Mamthembu, thank you so much siswami. Siyakuthanda kakhulu ku-TikTok. Phakamisa nje iqopha lakho uthi phambili ngalo mzabalazo oqalile. Ngiyabonga kakhulu ngicela nivotele amatshitshi-ke. So iy'mbali zesizwe zine-competition ezibanga imoto amatshitshi. Ngicabanga ukuthi-ke awakazi amatshitshi awine. Uyabona into enkulu athole iy'tifiketi enzelwa ama-event kuphelele lapho aphakelwe iplate then sekuphelile. But lokhu kwemoto if urizina umhlali wase-South Africa uwumZulu ophelele uyayazi into yamatshitshi ukuthi into enkulu. Ngiyocela ukuthi umhlaba wonke abazoyibona le video kuwumcimbi kaNgcami namhlanje ngicela ukuthi beseke amatshitshi. Itshitshi elilodwa liyowina imoto siyi-South Africa sobe senze okukhulu kakhulu.